Kahle kahle singabantu ngizothi-ke nje mhlampe kwaZulu Yes. yayingekho into yey'bongo in a context of surnames ukuthi makube ney'bongo ngoba babefuna ukusidocument-a befuna ukusihlukanisa. Kudala-ke kwakuba insizwa ezalwa Uthi wena kunebantu lebafika even lakithi batosithathela ukuthi Themba kwethu. Batosithathela kuthine bethu. Now lokubaleka kwaleti bongo kubaleka endzabeni yokuthi khumbuta. Yokuthi khumbuta ukuthi wena kahle kahle ungubani, utalwa ngibani, wakabani. Ngiyafisa ke mnakethu ukuthi balandzeli bethu lapha njengoba ngiyabhadla tibhadlile tsatobhadla sikhathi lesithe ninobekunene. Don't forget to subscribe, like and share on YouTube. Follow us on Facebook, TikTok and Instagram. Igama lami ngizamani ngwakadlamini Sibongo. Ngijabule kakhulu ngihamba neniphatha yamasiko anathi. Mnakethu ngifuna ukutshela ke ukuthi mina bengisoloko ngifisa ukuhlala nenivotsa lengumzulu. Angathi ngesizulu ukuthi nidibita kanjani lijahamba mbamba. Angathi ukuthi nithini nine. Mnakethu ngiyacela kancane ukuthi ubingelele balandzeli bethu utichaze ukuthi wena ungubani wakabani budlelwano bakho netiyabhadla kanjani mnakethu. Cha mfethu ngiyabonga ukuthi ningimeme ngihlezi ngingamukeleki ngizizwa ngingamukelekile uma ngilapha eMpumalanga. Igama-ke ngumthokozisi ngwakwaMthethwa ngazalelwa ngakhulela endaweni okuthiwa iseMondlo. Idolobha iVryheid ngesizulu-ke sithi Filidi. Okay. Enhla noZulu. Okay. Ngiyiciko ngihaye inkondlo ngiphinde ngibhala ngolimi lwesiZulu ngiphinde futhi ngibe umxoxi weinganekwane. Yes. Ngendlela-ke engiyiqhenya ngayo nangendlela engilithanda ngayo ulimi lwesiZulu-ke ngiyithola-ke futhi sengilifundisa ulimi lwesiZulu. Ngifundisa-ke abantwana laba abafunda isiZulu njengolimi lokuqala lokongezwa. Phecelezi-ke ngolimi lwaphesheya kuthiwe-ke first additional language. Ey'koleni ikakhulukazi lezi phecelezi okuthiwa ama-private schools. Uthando lolimi lwesiZulu ngalincela ebeleni. Ngakhula-ke ngikhuliswa ugogo, ngikhuliswa umama, ngakhula ngalo ulimi lwesiZulu. Ngakho ngibona kubalulekile ukuthi ngibe yingxenye yokugqugqumezela noma yokuthuthukisa ulimi lwesiZulu. Ngiyabonga-ke nje bakithi ukuthi nami ngitholele leli thuba ngizobhadla nani njengoba sibhadlile lapha eMpumalanga. Yathi yemnakethu into lejabulisa mina kakhulu ngendlela usho ngaleli gama lekubhadla kamnanzi ngakhona. Bantu-ke lambangweni bavamile kulibhayiza into lengayithembi-ke mina ukuthi kunemaswati la ngakwati-ke kukhuluma Swati. Uma ungangikhumbuta kancane emkhabela bathi tena tiyabhopha. Nine bantu yekelani le ndiyeni yokuthi tiyabhopha lena umZulu achamuke from KZN atofike athi tiyabhadla. Angiyivisisi ke lenzaba le kukhona-ke kugcelelana kunemuntu lotawuthola imbama linye ilanga. Sindlule kancane lapho mnakethu. Uma ungachubeka mnakethu ukhuluma indzaba lemxokwa la indzaba yokuhaya inkondlo mnakethu. Iqale njani inkondlo? Yavuka njani inkondlo obuncaneni bakho? Uthando lokufunda. Yes. Lokufunda iy'ncwadi ikakhulukazi zesiZulu. Ngingaqala ukufunda iy'ncwadi esikoleni samabangeni aphansi. Ngangifunda iy'ncwadi obaba uPascal uMafika Gwala, oDiphizeth Ntuli, oJJ Mngadi, nabo bonke nje ababhala ngesiZulu. Kusho ukuthi ngathi mangiqala ngifunda iy'ncwadi ngayithanda lento yokufunda. Ngikhule nogogo-ke ake ngiqale nje lapho ekukhuleni nogogo. Kusho ukuthi njalo ugogo sasithi mangabe ngaphambi kokuthi siyolala bese kubasa umlilo, uthola ukuthi sizobasa umlilo sosumbila noma mhlambe kuyaphekwa kuphekwa isijingi noma ngabe mhlambe kwenziwani. Bese ngaphambi kokuthi siyolala-ke ugogo bese sibiza-ke ethi asihlaleni phansi asixoxeleke inganekwane. Ngaqala lapho ukuba nothando lalobuciko ngoba ngiyacabanga ukuthi ukuxoxa inganekwane kahle kahle kuwubuciko. Wayethi-ke mase eqedile ukuxoxa bese biza omunye usisi wethu omdala uSindisiwe bese ethi
akasifundele futhi incwadi. Incwadi nje yokuqala engaqala ukuyilalelisisa kahle ngaphandle kwalezi sasifunda esikoleni uma sihambisana kwakuyincwadi yayithi Ithemba Lokugcina yayibhalwe uMT Mkhize. Wayethi mayeqeda ukuyifunda uSindi ngiyithande mani indaba kaManqoba nangendlela umfoka Khabazela asebenzisa ngayo amagama asebenzisa ngayo ubuciko bokubhala nokubhala ngolimi lwesiZulu lujiye elishubile. Ngiyaye ngithole ngithi nami ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngabhala kanje. Kwakuthi mangabe sekuntambama ngibuye esikoleni ngiyithathe lezi incwadi lezi zesikole ngithathele incwadi le Ithemba Lokugcina ngihambe ngiyohlala emva kwenqulobane lapho okugcinwa khona ukudla lokhu kwasemasimini ngicashe ngakhona ngiyifunde lo ncwadi leyo. Ngiyacabanga ukuthi uma ngikhumbula kahle ngayifunda amalanga abamathathu. Kwakuyincwadi yami yokuqala egcwele lokhu kuthiwa mhlawumbe it's a full length novel. Ngangineminyaka 11. Ngaqala lapho ukuba nothando lolwimi, ngaqala lapho uba nothando lwezinkondlo. Ngase ngiyifunda nje incwadi mangifika esikolweni kushiwo inkondlo uma isixulu ethi shonini inkondlo. Mina ngivele ngisho lo enye inkondlo nje ebese ngiyifundele khona. Bese ethi uma isixulu hayi ngazi ukuthi unali ikhono lokhaya inkondlo. Uboke ukuzame lokho. Kwaba yinto nje kumina into nje ewumdlalo yabo angaze ngiyithathe serious ngeze ngathatha ngaqala ke ukuyinaka sengikhula khulile. Yemna kethu uma ngabe bowungangithatha kancane nje angisho mina ngiyathi ukuthi inkondlo ngesiswati sakithi ngendlela mina ngiyithatha ngayo kunemoya lovukako. Inkondlo it's too spiritual. Inkondlo isondelane kakhulu nemuntu. Kuyaye kube nalendo le something that kicks back ukuthi unake ukuthi hayi man kunemoya lewehlela kimi nangabe ngicoca inkondlo. Ngiyafisa nje kwathi ukuthi bonganani lesikhani kufika lesimo leso kuwe iminyaka maybe. Ngoba ngisho nje ukuthi ngangisemabangeni aphansi. Lokho kuthiwa ke i-primary school or i-primary school foundation phase ngolimi olwangale lwabamhlophe. Kodwa ke nje esikoleni samabangeni aphansi ungasho ukuthi lapho ko 10 11 unakhona kokuba yinkondlo ngangakaqondisisi kahle ukuthi kuyini ukubhala inkondlo. Kodwa ke ngangibhala ekakhulukazi into engiyiphuphile. Ngithi mangabe ngiyiphupha into ngivuke ngakusasa ngiyibhale bese ngiyayifihla. Ngelinye ilanga ugogo esikhwameni sami athole iphepha. Ugogo wayengakwazi ukufunda ngoba kwase kuzwakele ukuthi nginokubhala nasesikoleni thola ukuthi ngibhalela abangani bami incwadi mhlawumbe makuthiwa sasiqomisake sisafunda isikole ngoba kade saqala ukuqomisa lokho. Ngifike ngicetshwe ekhaya kuthiwa hayi nangu umthokozisi lona obhalela abangani bakhe incwadi ezisemantombazaneni. Kodwa ke nje kwakuganga nje nokudlala nje sisezingane. Ayibone kugogo lencwadi ke kanti inkondlo engangiyibhalile ngase ngiyamchazela ukuthi hayi kube yiphupho leli ngilibhalile. Hayi kube ngazi ukuthi into ebabazekayo kumina kungabi into engiyithatha ngathini engiyithatha serious kodwa abantu abadala beyibona into eserious benginikezeke nezincwadi ezayibongo zamakhosi. Kuthiwa akusho nansi inkondlo noma nazi izibongo zenkosi uShaka iLembe eqamanya amalembe ngokukhalipha uDlungwane kaNdaba uDlungwane uMbelebele. Ngisho so uma ngisho ngiyawuzwa lo moya okhuluma ngawo ukuthi nanku lo moya kodwa bese kuphinde futhi ukulahle uthothi kuzothatha isikhathi futhi ngingabhalile. Mhlambe ke makhona into embi engehlele ngalolo suku noma mhlambe ngithethisiwe noma ngishayiwe esikoleni noma mhlambe ngihanjelwe ekhaya kuhambe umuntu mhlambe ebesimthanda wandlula emhlabeni ngithole sengibhala ke nami ukuthi so umoya ufika ngezimo ezahlukene. Kuyaye kube umoya wokujabula, kuyaye kube umoya wokudumala, kuyaye kube umoya nje wokubungaza lokhu kuthiwa it's
vibratory mood. Yes. So njengoba usho ukuthi imimoya ngemimoya ehlukene eyayifika. Sekuyangihlula-ke njengoba sengikhulile, ngiyaye ngithi uthola ukuthi ngimenyiwe emcimbini bese kuthiwa awubhale inkondlo ngento ethile, noma siyashada awubhale inkondlo ngomshado. Ngiyakwenza kodwa kumina akufiki ngalendlela okufika ngayo uma kuyisukela nje, kuwumoya nje oyisukelayo noma kuwumoya engiwuthole mhlawumbe emaphusheni. Yemnakethu-ke mina-ke ngiyati ukuthi nanoma ngabe mhlambe kungangijabulisi ngaleyo ndlela nangikukhuluma keje sengikujwayele ukuthi sekwaba ngumkhuba eSouth Africa. Uyabona emaZulu analenye iconfidence wena mnakethu lengeke ngiyati ukuthi ngayifanisa nabani. Laba-ke bantu labathina benta tintfo noma nabase mbangweni mhlawumbe uceliwe ukuthi ayotfula inkulumo. Everything they do it with confidence. Manje mnakethu ngiyafisa nje ukuthi ungasisherela kancane lenkondlo lele yenda wena utive uyindvodza, utive ungilomzulu lo nguye nawe nase uyikhulumile lenkondlo ubese sewuyajabula uyativa ukuthi I'm truly a man. Ake siqale lapha nje webhuti, uyabona uma ukhuluma ngokuzethemba nangokuyigqaja. Yes. Lokho osushilo ukuthi confidence. Yes. Ngesikhathi befika laba ababephuma ngale phesheya kwezilwandle. Belungu. Bondle besikhanyilanga. Yebo. Befika bezosiqhwaga. Yes. Ngizosho nje ngingafihli ukuthi bafika bezoqhwaga izwe lethu. Into yokuqala babeyibulala ilento oyishoyo iconfidence. Okay. Ukuzethemba. Babesiphuca nje yona ukuthi singayiqhenyi ngokuthina. Yes. Singayiqhenyi ngokuthi singayiqhenyi ngolimi lwethu, singayiqhenyi ngamasiko ethu. Babebulala leyo nto ukuze bekwazi ukuthi basicindezele, besifundise lokhu okwabo. Wayesethi kuZulu yena cha. Cha thina sizukuvuma lokho. Yes. Sizolwa ngamandla, kodwa futhi kakhulukazi sizolwa ngolimi lwethu, silwe ngokuyigqaja. Njengoba usho nje ukuthi amaZulu ayayiqhenya indlela esigqoka ngayo, ukudla esikudlayo. Yes. Uyayuzwa nje ukuthiwa khona ukudla kwesiZulu. Yeah. Noma ukudla kwesintu, khona inkukhu yesiZulu. Khona imvunulo yesiZulu. Isuka lapho ukuthi amaqhawe la azizalayo baye besho kosomlando ukuthi anqaba ukuphucwa lezo zinto. Ngoba uma ngizokuphuca ubuwena, nguphuca indlela okhuluma ngayo, nguphuca indlela ogqoka ngayo, ngithi fana nami, kuzoba lula ukuphuca umhlaba. Kuzoba lula ukuphuca ingcebo. Yes. Kuzoba lula ukuphuca ubuwena. Kunombhali nje engimthandayo owangalenhla neAfrika eNigeria, uNgungi waTihongo. Okay. Uyibeka ke ngolimi lwabo ke lwesingisi uthi decolonize the mind. Secure the base. Kusho ukuthi ke susa emqondweni lokhu okwafika nalaba baphuma ngaphesheya. Buyelani emumva kulokhu eniyikho nalokho enazalwa nakho. Yes. Ukuze nikwazi ukuthi ninqobe impi mabezama ukuniphuca. So isuka lapho ke leyo nto le. Kusho ukuthi ngathini angeke ngithi ngesizulu kuthiwa ke ufuzo noma iwuzalo. Ngolimi kwelabo ke bathi ke ilento iku DNA. Ngoba alwa amaqhawe, alwa impi yaseNcome, alwa impi yasesandlwane. So uZulu unakho. Ngiyafisa futhi ukuthi na wonke nje umAfrika, umSwati, umXhosa, umNdebele, umTswana, ayikhumbuze ukuthi babelwelani. Ngoba kubalekile ukuthi sibuyele emuva. Yes. Inganekwane zisixoxela indaba ezisikhumbuzayo ukuthi singobani. Ngoba uma wakhohlwa
ukuthi ubani, kuzoba lula ukuthi isitha singene phakathi kwethu. Kunjalo Silwa izinto ey'hlukileke kulokhu, babelwela umhlaba, babelwela ukuba uZulu, babelwela ubukhosi. Manje silwa izimpi silwa impi yobandlululo, silwa impi yey'dakamizwa, silwa impi yamantombazane athengisa ngemzimba, silwa impi yabafana abangayiphathisi okwabafana, abamithisa besebancane. Ngoba ngeke sibheke phela sithi amantombazane amithi asemancane, amantombazane ayeka isikole. Umfana yena, ngoba phela fanele ukuthi umfana naye akhule ngendlela efanele ukuze akwazi ukwenza. So silwa izimpi ey'kanjalo, silwa nobugebengu. Sikulwa kanjani-ke lokho? Asibuyele emuva, sazi ukuthi ukuze sifike la sifike kanjani. Inkondlo-ke engiyaye ngeke ngisho ukuthi inkondlo, kodwa-ke ngiyaye ngithi nje ukuyibonga-ke uma uyinsizwa yomZulu kubaluleke kakhulu. Ngoba ngaphambi kokuthi ufike ey'nsizweni ezinye uyaye uy'chaze ukuthi wena ubani, bese-ke bayazi ukuthi ngiyazi angiyizali phela, ngizalwa oNyambosa, oMagaga, oNsibansiba, imfolozi emnyama, inketha abaweli. Ngoba phela nabayikhethayo bayiqikelela. Ingayithinti le nkonyane yakwaMthethwa mhlazane noyithinta kuyozamazama abaqulusi negoda lonkana. Ey'nsizweni-ke zaye zithi iy'nsizwa laphana enkundleni nguSikarakathinto, uthintwa igundwane nakhona futhi mayelele. Webhuti nxa ngilele ngilingana nomfuli le njani, ngiyothi ngavuka-ke ngilingane nentaba imondlo. Yemnakethu, yeka mfowethu, yeka. Yemnakethu, ngathi ungaqhubeka mani, wathi ungendani unginwayisa. Yemnakethu, leti bongo leti tihlangana njani, le creativity lokwathi mina ngifise wena mnakethu nami ukuthi bongelela ngendlela benda ngayo, yathi nginabele nje ukuthi bida, wathi ngimbide nje ukuba nenkosi nje. Isuka lapho mfethu ekuzazini. Yonke nje lento isuka lapha ekuzazini ukuthi ubani. Kunomfowethu lapha ebese saxoxa ngaphambi kokuba sizoqopha lesi siqephu lesi, waxoxa ngendaba yey'bongo. Kodwa kubeyibeka ngebongo in a context of surnames. Ukuthi-ke kahle kahle singabantu, ngizothi-ke nje mhlampe kwaZulu, yayingekho into yey'bongo in a context of surnames. Ngizozama ukuyichaza nje. Ngumthokozisi wakwaMthethwa. Lento lena yeza nayo uSomtswewu, nokuthiwa uTheophilus. Ukuthi makube ney'bongo ngoba babefuna ukusidocumenta, befuna ukusihlukanisa. Kudala-ke kwakuba insizwa ezalwa kuze kufike esizukulwaneni sokuqala. Magama ebandvu la. Yebo, uzwa nje sekuthiwa uShaka Zulu. uZulu kwakuyisizwe, kodwa-ke uShaka kwakuwuShaka kaSenza ngakhona kaJama. Usho ukuthi-ke kufike kubizwe yena, kubizwe ubaba omzalayo, kubizwe umkhulu ozala ubaba wakhe. Kubaluleke ngani lokho? Wazi ukuthi uzufike lapha nje usukaphi, ngoba uma ungazi ukuthi uzosukaphi uzohamba ushayiseke ezihlahleni ngoba awazi ukuthi usukaphi. Bayeke bengakuthathile ekhanda-ke lokho-ke abantu abaningi ngenxa yezizathu eziningi, ngenxa yokuthi-ke mhlampe sesakhulela emadolobheni, nanenxa yokuthi sesifundiseke kakhudlwana, nanokuthi-ke nje bona laba babefuna ukusiphuca ukuthina nokusiphuca umhlaba wethu, bakufaka engqondweni ukuthi sikhohlwe yonke leyo nto le, sithi asibona. So-ke uphendula lo mbuzo ukuthi kusukaphi, kusuka khona ekuzazini ukuthi ubani uzalwa ubani, uzalwa ubani, ukuze phela noma uhambile uvakashile uthola ukuthi nje uhambile, njengoba ngilapha nje eMpumalanga sengiyayichaza, cha mina nguMthethwa, nguNyambosa, ngizalwe egodeni. Hawu, sizoqhamuka insizwa ithi hawu unwakwethu, ngoba sikholelwa yilokho ukuthi uma usubheka ngemumva emlandweni, isibongo esisodwa siyazalana, kubalulekile ukuthi uzisho ukuthi ubani. Yemnakethu, mina-ke ngiyati ukuthi Endvulo nanoma mhlambe indzaba lengayihaya ngendlela ngiva kukhulunywa namnakethu ukuthi
Lesiswati lesi asitisukeli la sisukela khona. Lesive sesiswati. Lo mnyombo walelwimi uze ufanane nesizulu ngoba nithi nine umuntu lona. Maswati athi ngumuntu lona. So now when you listen to the context of the words uyeva ukuthi labantu laba bakhuluma indzaba yinye lapho. Ngivile ke kancane ukuthi Maswati nemaZulu bekubantu banye. Ngiyakuva ke mina ngathi ngendlela ubhadle ngakhona ngekwe history ukuthi kukhona le wakudobha lokukhudlwana angathi kumbe mhlambe bowungasikhanyisa lapho usisherele ukuthi kahle kahle laMaswati nemaZulu ahlangana njani ahlukana njani. Mude umlando. Yes. Ngingewazi wonke. Yes. Kodwa engikufundile nengikhule ngixoxelwa khona. Yes. Baye besho somlando ukuthi sonke siphuma esendeni linye. Okay. Likantu. Okay. Umama bebexoxeke baye besho ukuthi ngapha ngenhla neAfrika ukuze sifike la. So uma uyibheka nje ngokomlando wesiZulu kuyaye kufike kube untu. Okay. Bese kuba umnguni. Okay. Ngizothinta nje lapho nami lapho engaxoxelwa khona nalokho engisakufundile njengoba ngisho ukuthi mude umlanda ngithi sisawufunda. Mhlambe kuzofika omunye engene nababukela ekhaya banalungelo ukuthi bengeze noma belungise la balungisa khona ngithi siyafundisana. Okay. Kusho ukuthi ke umnguni uyena ke umnguni okuyena esiphuma kuye engathi futhi mhlambe uyena onaleyo mbewu yokuthi isiXhosa nesiswati nesindebele nesizulu kucishe kufana. Kufana kuyafana indlela esikhuluma ngayo, kuyafana indlela mhlambe namasiko acisha afane ngoba singabenguni kahle kahle sonke. Wena wakithi ke mina ngendlela ngikubamba ngayo uthwena kunebantu lebafika even lakithi batosithathela ukuthi Themba kwethu batosithathela buthine bethu. Now lokubaleka kwaletibongo kubaleka endzabeni yokuthi khumbuta yokuthi khumbuta ukuthi wena kahle kahle ungubani utalwa ngibani wakabani. Ngiyafisa ke mnakethu ukuthi balandzeli bethu lapha njengoba babukela info lo bongabasherela yona ubachazele ukuthi kubaluleka kwaletibongo kuletikhathi lesiphila kito leti kwakhani emfaneni kwakhani emfaneni kwakhani envombadaneni nakubomake nje nakumadvodza. Kwakha khona lokho kade ukusho ukuzethemba. Yes. Kuvuselela nosiko, kuvuselela nendlela yokuyiphatha, kuvuselela nobuwena nje lokho kuthiwa i-identity ngoba awukwazi ukuhlukanisa ulimi lwasekhaya nobuwena. Okay. Uyayibona leyo nto le. Yes. Njengoba ngikhuluma isiZulu nje ngiyezwakala ukuthi cha ngikhuluma isiZulu. Ngiyawabhidilisha amagama esingisi. Uyaluzwa nolimi mangabe sengikhuluma isingisi ukuthi hayi liyashintsha le confidence iyashintsha ngoba manje ngikhuluma into engayincelanga ebeleni. Okay. Kubalekileke ukuthi uzazi ukuthi uzale kaphi uzalwa ubani lokho ukukhumbula. Ngoba masukhohliwe ukuthi uphuma kuphi kuzoba nzima ukubhekana nesimo samanje kuphinde futhi kubenzi kuzothanda ukuba umqansana futhi ukwakha ikusasa njengomzali. Yes. Angithi labantwana bethu esibazalayo manje nabo basazoba abazali. So bazoba abazali abanjani uma bengazi manje ukuthi basuka kuphi. Yes. Ngike ngathinta lapha bafo uma ungangivumela nje ngithi ukubuyela emuva kancane ngeke ngathinta lapha indaba yolimi lwasekhaya. Yes. Ngoba ade ngisho ukuthi ngiyithola sengifundisa isiZulu ngifundisa izingane lezi ezenza isiZulu njengolimi lokuqala lokwengeza. Yes. Nginakho ukumangala mangifika kulezi ikolo
isikhathini esiningi ngathi nje kusho ukuthi u-90% nje kukhulunywa isiNgisi. Sikhona isiZulu siyafundwa kodwa abantwana abasikhulumi, basigcina nje ukuthi basifunde eklasini besiphase mabefika ekhaya bakhuluma isiNgisi. Yangiphatha kabi-ke leyo nto iminyaka ngoba nginokwenza namaklasi lokhu kuthiwa i-online. Nokufundisa amaklasi online ngilekelela laba abangathi abasitholi kahle eklasini mabefundiswa uthisha bese ngibafundisa. Kunento-ke eyayingangiphathi kahle, uthola ukuthi uXaba uNonkosi angifonele athi kumina, Mthethwa yazi lapha mani ingane yami ayisikhulumi isiZulu. Ifunda u-grade bani? Hhayi lapho nje siku-grade 6. Hhayi ukusiphasa iyasiphasa phela ngoba vele kodwa nje ukusikhuluma. Kungiphathe kabi ukuthi hawu Nonkosi, ingane izoze ingasikhulumi nje isiZulu ngoba kwenze njani? Kuyenzeka-ke bhuti uthola ukuthi njengoba sihlangana emadolobheni amakhulu, ake ngithi nje kuwoGoli. uNonkosi ahlangane noMamkwena. uMamkwena usuka mhlambe eLipompo, bese-ke abazwani bona bobabili. Ukhuluma iSpedi lo, ukhuluma isiZulu lo, bahlangana ngani ngesiNgisi. Bashade bahlale khona la, bakhe umuzi khona la eGoli, kuvele umntwana ukhula la ekhaya kukhulunywani isiNgisi. Ngoba ubaba ukhuluma isiZulu, umama akasizwa isiZulu, noma umama ukhuluma iSpedi, ubaba akasizwa. Bese-ke bese kuba naleyo nkinga ukuthi ingane iyakhula. Hayibo, nayo ingane isiyofunda u-grade 6, abanakile njalo. Yafika aphoxeke-ke mayifika ekhaya eNkandla, ingane ifike, hello granny. Ugogo athethe ugogo ukuthi hawu ingane yakhuluma isiNgisi, bese ngiyabizwa kuthiwa nakhu usixabana nabantu abadala, awufundise le ngane isiZulu. Ngiyakuqondisisa-ke lokho ngoba kungenxa yesimo. Kodwa-ke ngiyaye ngibatshele abazali ukuthi cha, ningazivumeli leso simo. Ingane ikhulumise ulwimi lwasekhaya uma nisekhaya. Angisho ukuthi isiNgisi wena mfowami, angisho ukuthi isiNgisi asibalulekile, cha sibalulekile. Unfortunately angithi uyezwa nami ngiyasipatanisa nje. Unfortunately ulimi vele esesithola ngalo imisebenzi, ulimi esikwazi ukuhweba ngalo, ulimi ngoba nje mawuhamba nje uya kulento kuthiwa inhlololwazi, i-interview, ngeke ufike uyenze interview ngesiNgisi laphana ku-Mr Price ngoba kuzofica belungu. So angisho ukuthi asibalulekanga, sibalulekile impela isiNgisi ngoba vele sekuwulimi vele oseluyingxenye yempilo yethu, kodwa abasigcine laphana uma bedlala laphana esikoleni. Into engiyaye ngiyitshela sigcineni laphana esikoleni, kodwa manifika ekhaya. So ngiyabagqugqumezela-ke abazali ukuthi abasikhulume ulimi lwasekhaya, mabethenga ney'ncwadi, bathenge ney'ncwadi ey'bhalwe ngolimi lwasekhaya. Mkabela. Leli jaha liyabethela. But ngicela ukubuyisa emuva kancane mani. Kukhona lokuphawulile lokufika kwemibono yaTheophilus Shepstone, ngive uthinza lapho. Ku-influence engakanani Sinvo salakhaya emasiko. Ngikuphi lo ngakhona ukuphointa kumbe lo ngakhona ukukhomba ukuthi lokhu kwafakwa kwamosha ngakanani? Ngoba ngathi kumcolo ukuthi sibiyele laphayana ngoba ufikile lo muntu lona, wafaka, wathaka, wasimoshela Sinvo sethu. So for the listeners, naso-ke lesilungu siyavela. Awusincede mina kethu lapho ukuthi Theophilus Shepstone umoshe ngakanani, yini la imoshile uma u-aware ngako, and to what extent is the damage? USomtse amaZulu kambiza ngoSomtsewu. Kusho ukuthi wafika njengalokho kuthiwa ama-missionary. Efika wafika nje kulo lonke izwekazi leli babehamba nje kulo lonke izwekazi lase-Afrika. Wafika-ke nakwaZulu. Ngoba ngisho ukuthi ngizokha phezulu nje nami lokho engixoxelwe khona, nami ngikuzwile ngoSomlando. Uthe-ke uSomlando wathi nxa efika ikakhulukazi into ayishintsha noma angeza
ngokwakho nangolwabo usiko. Lento yokucela isihlobo esihle, uma ungabe uyocela umakoti usukulungele uyinsizwa ukuthi usungacacelwa manje. Uthi-ke uSomlando nomkhulu owayengixoxela, kudalo kwakuphiwana izipho. Kusho ukuthi-ke insizwa nje yayihamba zazibaningi iy'gaba, kodwa kwakuba nalesi sigaba lesi sokuthi nxa usuyibonile intombi uzofike weshele noma uqomise. Nakhona kuthiwa intombi yayishelwa isikhathi, wawuphela nje u-3 years impela ushela nje. Zishele iy'nsizwa, zigadle nje iy'nsizwa. Kokunye iqome futhi intombi, kokunye iphinde ikwale futhi sibone umfo kabantu. Kuze kufike esezingeni lokuthi cha, lana-ke kumfo kaMathebula selahlangana-ke uca entanyeni, ebese kunika ucu. Usuyohamba-ke usuya ekhaya usuyosho ukuthi hhayi intombi, ngibona intombi ethile. Bese-ke kuhanjiswa izipho kubo kwaleyo ntombi ukuthi-ke cha, indodana le isibonile lapha, sizobonga. KwaZulu-ke vele-ke iy'nkomo zazikhona. Babecebile ngemfuyo, becebile futhi-ke nangey'tshalo nangamasimu. So wawuhambisa lokhu ocebe ngakho. Sasingekho isikali ukuthi zizokala ukuthi ziba ungakhi. Uthi-ke uSomlando, kusho ukuthi-ke le ndoda lena ewuSomtswewu yafika yaba nesikali ukuthi cha, mazibe 12. Kusho ukuthi zibe ungakhi, zibe u-12. Ukuthi-ke wayehloseni ngalokho, iyahluka imibono. Baye bethi-ke abanye wayehlose khona ukuthi mhlampe kuhambe kube nzinyana ensizweni ukukhipha iy'nkomo eziyi12. Ngokubona kwami, mase ngiy'cabangela nje, sengihlanganisa nje nalokhu engixoxelwa khona, base bazi bona oSomtswewu labo ukuthi imfuyo lena bogcina beyithathile, iyogcina ingeyabo. Nomhlaba lona esitshala kuwo uyogcina kusho ukuthi ingcebo thina siyogcina singanayo. So kuzoba nzima ukuthi sikhiphe lezi nkomo lezi eziyi12. Njengoba-ke kunzinyana-ke namhlanje lokhu nje umnotho ukanjena. Angithi manje lezi nkomo sezaphenduka iphepha, sezaphenduka kwaba imali. Sekunzima-ke, insizwa manje ifuna ukuganwa-ke manje ayikwazi ukuganwa. Sekuzofanele ukuthi-ke manje ngoba akwanele phela lokho esikunikwa yibo abelungu, ngoba nakho futhi bayasikalela ukuthi sizomholela. Usebenza nje wena bhuti wami, bayazi ukuthi uma bekuholele imali engaka uzokwazi ukwenza ukuthi nokuthi nokuthi, kodwa ngeke ufike kukuthi nokuthi nokuthi. Ngokubona kwami-ke kusho ukuthi base bazi ukuthi hhayi vele lezi nkomo sizoyithatha, lo mhlaba sizowuthatha, yonke into ebalethela ingcebo sokuthi. Ngakho-ke kuzoba nzinyana ukuthi bakwazi ukuthi bagcagce. Basiphuca futhi into ngoba phela ukugcagelwa kuwukubumbana imindeni, okuyinto ababengayifuni ukuthi kube khona ubumbano. Bayefuna nje ukuthi sibukeke njengamaqaba, hawu izinto ey'ngashadi lezi. Uyabona ubumbano lwalungekho. So kwakhona lokhu ngoba phela ukubumbana kuqala emndenini, kukhule kuye emphakathini, kukhule kuye esizweni. So into nje eyayithi mayibe yi-unity, kusho ukuthi babengayifuni. Ukuze ukuthi kube namuphi umthelela, uma usuthi uyabheka nje manje umthelela obekhona, noma umonakalo obekhona mkhulu kakhulu, ngenxa yokuthi-ke manje akuselula ukuthi insizwa ishade, noma insizwa isishadile sekuyaye kube nalento ukuthi abanye bayaphuthuma-ke athi umuntu hhayi ngizohamba ngiyothatha iloni, uzothatha iloni ebhenki, ikunikeze ibhenki. Iyinkinga-ke leyo nto ngoba ususele nesikweletu. Akuphileki-ke kahle nesikweletu noma ngabe sani. Uhleli nomfazi nje kanti uyamkweleta. Ukweleta bani? Umfazi webhenki kahle kahle loyana uyamkweleta. Angikugxeki lokho, kodwa ngiveza ekutheni
bakwenza kwaba nzima ukuthi senze izinto ngokukhululeka, senze izinto ngaphandle kwesikweletu. Ube lapho-ke umthelela. Kuningana nje okunye kwakushiwo umkhulu ukuthi uyabona lento ukuthi masihanjelwe umuntu emndenini bese siyazila. Ingazuthi nayo leyo nto impela yayifike nabo somtswewu lapha ukugqoka lokhu okuyinzilo. Ngoba enye yey'ndlovukazi zangale ngaphesheya kwakuma ngabe ekuleso simo noma ehanjelwe umuntu obalulekile bese egqoka okuthize ukutshengisa ukuthi ushonelwe noma uvelelwe into ebuhlungu. Sesiyazila-ke nathi kanti sesikwenza kube usika impela mangabe ningakwenzanga impela, hhayi kuyohamba kabi impela umsamo kufanele siyoyikhuluma imsamo lena. Kanti-ke kudala uthi kusomlando nomkhulu owayengixoxela ukuthi cha ngathi into kuningi nje okwakukhona. Ngiyafisa ukuthi mhlampe singaphinde usuthinte enye into ukuthi nami ngibuyele emumva futhi ngiyofundisisa kahle ngoba ngisho ukuthi ngiyafunda. So but uyakhona kubona ukuthi lobu bugebengu bale mfundiso yalabo mhlophe ayikakhawuli, like kuyachubeka kuyamoshakala ngoba manje akekho Shepstone. Siyambona government of South Africa uvumela abesifazane ukuthi bakhone ukusithatha futhi baphinde basithathele netibongo tethu in the absence of what thina we perceive as the colonial powers. Akhona siyawabona but the imposed form yako lokho. So it shows ukuthi imbewu yalo yababa leyana be strong because kuyachubeka yet our leaders are black. Akwendi ngcono. Yeah, sisenkingeni mina kethu. Sisenkingeni nje kufakazela kule nto lekhulu ngileli wena ukukhabela ukuthi mina ngendlela ngiyibone ngayo bekwendelwa lokuthi kube likhuni ukuthi indvodza iteke umfati. Nakuba likhuni ukuthi indvodza ilobole umfati. Ingata ukhona lokuteka, ngisho lokuteka afuna umfati umbhadara ngaleli lwimi labo. Now uma indvodza ihluleka lokuteka umfati, iyakhula le ndvodza isebenza kabuhlungu, iyasebenza ithi lesikhathi seyigugile nalenzalo yayo seyivilapha seyinale mali yokuteka lo mfati. Bekuncishiswa lesigaba salabantwana labamnyama ukuthi bangadalwa babe baningi ngoba batayilwa lenzaba yalelifa laletingoma. Yebo, ungaqinisa lapho mfo, ungaqinisa lapho ukuthi babenzela nje ukuthi yonke into ibe nzima ukuthi siyenze ngoba bathi bafike babona ukuthi kunezigaba la insizwa mangabe singaka ukushada nje masingavumelana nje sisonke lapha endlini kuyayiqoqa insizwa, kuyasibuyisa isithunzi. Uba umnumzane uma usuthathe umfazi wamfaka, uba ngumuntu, uba umnumzane. Babekwazi lokho, bakubona kuyinto enhle, kuyinto ephilisa umuntu omnyama noma ngathini, kuyinto eyenza ukuthi umuntu ahlonipheke uma ngoba nakho eBhayibhelini labo kuyasho ukuthi ubumbano, yes, lokuthiwa i-unity, owesilisa uyothatha owesifazane. Bathi bona cha asihlakazele, benza ukuthi kube nzima ngoba bayazi ukuthi uma ungaganiwe uyi-social eliyikhuzayo. Uma uthanda ukuyohlala eclub ukuze kushaye u3 ekseni, awunankinga uyakwenza lokho. Awuganiwe, awunangane endlini, iy'ngane zakho uyayibona leyo nto leyo. Kanti nje uma uyinsizwa eganiwe, fanele ngabe nje manje seliyakhala nje ucingo sekuyabuzakala, kube ngiganiwe nje ngabe sekuyabuzakala ukuthi wemthetho, kanti aniqedi nabhadlisa nangaqeda usukuphi. Uyayibona leyo nto leyo. So babazi ukuthi kuba nakho ukuyiqoqa mangabe noma kuba nakho nje ukuphila nje ube umuntu mangabe uganiwe, basebenza ukuthi kube nzima.
Thina nje wena wamthethwa ngesiswati sithi diyinga labelumbi bebakha diyinga ukuthi tibe tinyendi kubulala lelisiko lelisenta sibe munye sitokhona kulandza lokhu bakutsatsa bona. Now ngiyayithanda ke le ndlela lesihamba kuyo wena wamkhabela noma ngenxa yesikhathi mnakethu singeke sayilula sitayibeka wena wekunene. Wena wamthethwa ngidawucela nje kakhulu ukuthi ngidawukhuluma kunemphathi wami lengimthembile Skarapitane ngamphuma ngithi uyagijima loyo ngimthembile usitakulanza akulethe la. Kutakufuneka ukuthi uhambe mnakethu uyohloma uhlomisise ubuye ngoba leti dindzaba letikhomba abantu bakithi ubaluleka kwaleli siko leselibhizi menyetela ngoba abavisisi kahle ukuthi indzaba sihloko sihloma lelisiko athi tawuchubeka dibhadle tiyabhadla dibhadlile ngumso wamthetho mnakethu it's by uhayile ngebhadi sowudayibamba naseyiphumile wena mnakethu uhayile umnakethu ake ngivale nje ngokuthi uxola ukungena olimeni mfethu ake ngivale nje ngalombuzo obuzile ukuthi ugovernment asinawo amandla thina ngoba kwayena ugovernment ngokubona kwami akanawo amandla ngakho mina nawe sobathathu lapha noma sobahlanu la singazama ukwenza umehluko ukuze sikwazi ukubuyisela amandla ethu la athathwa yibo somtsiwe kodwa asinawo lawo mandla. Bengisacela ukuthi uma okhona onesibindi akasibuzele kuhulumeni ukuthi kahle lawo mandla ayobuya nini. Inkinga lelisiko nyalo siyalithatha sifuna ukulisebenzisa ngalokugcwele. The Constitutional Court asebenza against lisiko. Uyabona? Uyayithatha le culture ufuna kuyichaza uyiphile ngalokugcwele mara the constitutional kumbe the legislation isebenza against lisiko. Ekugcineni wena you wanna take your wife umthatha umbeke ekhaya uhambise izinto ngendlela yesibongo sakini kumbe ngelisiko lakini mara ekugcineni government umile. That means the Roman Dutch law is above African law. So it's a war between cultures. Yes. Yeah, one. That's why mina ayingihlaleli kahle indzaba yokuthi sithi sinfu kufuna sibe infused, sibe progressive, but kule progression esikhuluma ngayo yesinfu thina abantu labamnyama we lose us, we become more white. Whilst bona they see the world the very same way they saw it itolo. We are progressive, but in our progression we are advancing a Eurocentric ideal. Sihloma kakhulu lemfundo lesanikwa yona. Sine identity yethu iyalahleka every day as we say siba progressive. Asithathe lesilungu sisithathe sisifake la sikweni understand ukuthi ngalong 2026. No, akusiqiniso. Yes. Change is constant, we understand, but why are we changing towards a Western ideal? It's a problem. Inkinga leyo mkhabela inkinga yalelinye ilanga ngenxa yesikhathi mnakethu ngidawuthi ukubamba kancane ngithi nase ngiyivala ngithi tiyabhadla dibhadlisile tsatobhadla sikhathi lesithe mina ke nginesibinzi ngidabalanza mina ngetindzawo ngidabalanza ngidawehla nginot west ngihambe ngibalanze noma baseswaphansi ngidabalanza mina eMozambique babuye babhadle tisatobhadla. Don't forget to subscribe, like and share on YouTube. Follow us on Facebook, TikTok and Instagram. Ligama lami ngizamani Dlamini Sibongo. Peace, ngiyabonga. Siyabonga Dlamini.